nenzani lapha eNdlunkulu? Nidayisa ngesihlalo sikaZulu. Nithatha isihlalo esikhulukazi sikaZulu nidayisa ngaso. Ngenxa yemali. Nifuna ukudla imali in the expense of isihlalo sikaZulu esiyigugu lesizwe. Nenzani lapha eNdlunkulu? Ngiyabuza ngithi nenzani lapha eNdlunkulu? Kunamaqembu lapha eNdlunkulu. Kuneqembu elidla imali yaseSwazini. Imali yenkosi uMswati. Leli iqembu leli likaMisizulu elingamthandi uMisizulu. Elimthanda ngoba uyalifida ngemali yaseSwatini. Ulifida ngemali kaKing Mswati. Leli iqembu leli limsupporta ngoba liyahlomula from uKing Mswati. Ebese kuba khona leli iqembu leli elibhizi lana lidla imali yezimayini. Kunaleli iqembu elidla imali yezimayini lapha eNdlunkulu. Leli elavele lavuka nalesizwe njengotshwala lathi hayi nango fanele ukuthi abe yisilo ngoba naku ephethe ama benefits ezimali zikamfowabo osewakhothama owaye owner izimayini leko DRC kuphi yonke indawo le uown izimayini wakhothama and then izimayini wasinikela kubhutwana lo bhutwakhe lo sekuthiwa manje uyena okumele athathe isihlalo just because nje unezimali zasezimayini unama business. Bese kuba naleli qembu ke lapha eNdlunkulu elibhizi lidla lezi imali ke manje. Lidla lezi imali. Lidla lezi imali lenze ngathi liyamsupporta lidala iconfusion ngamabomu ngoba lona lifunela imali nje. Nenzani lapha eNdlunkulu? Bese kuthi iqembu lokugcina okuyiqembu number 3 inkosi yamShembe alikho ke iqembu ekubhlungu ngalo njengaleli. Iqembu lenkosi uZondwa Magwala. Iqembu lenkosi uSimakade samakhosi. Okuyiqembu ke lona ke inkosi yami eliphila kanzima ngoba liphila nje ngokumela iqiniso likaMdlokombane. Iqembu elingabheke enzuzo kodwa elibheke ukuhlengwa kukaZulu. Iqembu elilwela isithunzi sesihlalo sikaZulu. Iqembu elivaleleke kuyo yonke indawo yezezimali zaseNdlunkulu. Iqembu elilambayo ngenxa yeqiniso. Iqembu elilanjiswayo kumanje sikhuluma nje oNdlunkulu baleli iqembu abondliwa lapha eNdlunkulu abondliwa ngoba basupporta uZonda Magwala basupporta uSimakade bavaleleke kuzo zonke imali zikaMdlokombane ngenxa nje ukuthi bamela iqiniso lesithunzi sikaZulu. Nenzani lapha eNdlunkulu? Ngiyabuza ngithi nenzani? Niyazi ukuthi kuzophela ngani ilezi zinto enizenzayo? Uzophela nya ngani ngoba niyahaha nihahela imali eza ngokungcola ngoba ningcolisa isihlalo sesizwe nithengisa ngegugu lesizwe nithengisa ngesithunzi sikaZulu. Leso sihlalo akusona esenu lapho eNdlunkulu. Lesihlalo eniganga ngaso niyasinyela niyasingcolisa. Isihlalo ekwahlezi kuso uMdlokombane niyazi ukuthi akusona esenu leso sihlalo. Isihlalo sesizwe leso. Ngiyakwazi lokho. Nenzani esizweni? Nenzani? Nenzani lapha eNdlunkulu? Ngiyanibuza. Ngithi nenzani? Ngoba isihlalo sesizwe lesi akusona esenu. Yini nithathe isihlalo sikaZulu nisidayisele uKing Mswati? Nikwenzelani lokho? King Mswati ubhizi uyehlwenyuka lana ufuna ama minerals akulomhlaba lo ethiwa iNgonyama Trust. Ufuna ukugubha oil ufuna ukugubha iNgonyama Trust lapho. Aniboni yini ukuthi uKing Mswati uzingela lo mhlaba obizwa ngeNgonyama Trust? Ingakho efaka izingane zakhe nje. Sikhuluma nje. Uthe mayebona ukuthi uMisizulu ulahlwa yiqala enkantolo. uMisizulu usenesidwadwa kaZulu ababemsupporta sebejikile abasamsupporti ngenxa yamanyala akhe. Shintshile uKing Mswati manje. Usebize enye futhi indodana ewumfowabo kaMisizulu ukuthi akube yiyona manjena esivikelwa ngoba igaqela ukuthi makudilizwa nje uMisizulu iyona kumele ithathe isihlalo. Lonto yenziwa bani? Yenziwa uKing Mswati. Useprovidele indodana le umfowabo kaMisizulu usemprovide ngebodyguard ngamabodyguard usemprovide ngesecurity uyamfanda uyamfinance lo mfana lo ugaqele lesitulo ekuhlezi kuso uMisizulu ngoba lesitulo akumele sithathwe omunye umuntu ongezoba ipuppet yakhe uKing Mswati ehlangene noRamaphosa. Nenzani eNdlunkulu nidla imali kaKing Mswati? Nikwenzelani lokho? Nidayisa ngoZulu ebhekile ezizukulwaneni sethu.
ngikwenzelani lokho? Lezi zinto enikhulumayo niyazazi kahle ukuthi nibhizi nidla imali yenkosi uMswati lapho, nibhizi nidla imali yeyimayini. Niyazi kahle lento engikhuluma ngayo. Nibhizi niyadla aninandaba noZulu, aninandaba nesizwe. Ninendaba nemali enigcishwa yona emasendeni lapho. Nenzani lapha eNdlunkulu? Nidlelani imali errong, nidlelani imali yokudayiswa kwegugu lesizwe? Nidayiselani ngomphefumulo kaMdlokombane na? uMdlokombane uhlale 50 years kulesihlalo esivikela. Khumbula kwenye indawo la ethi khona uMdlokombane ngisho laba bepolitiki bangamane bayithatha imali yabo kunokuthi ngidayise ngefa loba bomkhulu ngenxa yokuthi abepolitiki bayangiholela besho bengiholela imali engangenzeli lutho, imali u30,000 azabuza uMdlokombane athi ungenzani wena ngo30,000. Nidayisa isihlalo esikhulu kangaka ngamasente ngotililane ngemali. Ngiyabuza ngithi nenzani lapha eNdlunkulu? Angithi umntwana uzonda amagwala uluwinile icala against uMisizulu. Nivumela ukuthi manje uRamaphosa aqale phansi aphile leli cala njengamanje uZulu ustakiswa uRamaphosa nje ukuthi uRamaphosa aphila. Aphila endabeni yokuthi wanikeza uMisizulu isitifiketi se-recognition engalandelanga imigudu efaneleyo. Lithe mali imshaya uMisizulu lelo cala sekuvela ukuthi nama-signatures ayefojiwe. Uyasuka uRamaphosa uyaphila. uMisizulu akaphili ngoba uyalazi iqiniso. Ngoba nani Ndlunkulu niyalazi iqiniso lokuthi nidayisa ngegugu lesizwe, nidayisa ngomphefumulo kaMdlokombane. Niyalazi iqiniso. Nidayiselani ngomphefumulo wenkosi yamakhosi uMdlokombane Vukudla amadoda, nidayiselani ngegugu likaZulu. Na siyanibona, hayi ukuthi asiniboni. Lapha eNdlunkulu siyisizwe, uZulu yithi, sinibhekile siyanibona, nidayisa ngegugu lethu, sinibuka.